Sanibona, phinde ngibingelele nje futhi ngaleli thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonga omuhle ombabazekayo ongcwele umuhle kakhulu umdali wesinomhlaba. Ngawo konke asenzela kona. Ngoba uNkulunkulu usibonelela konke, uNkulunkulu usisiza ngakho konke, uNkulunkulu usikhala imangalo konke, uNkulunkulu usenzela konke ngobubele bakhe nangomusa wakhe nangothando lakhe. Yazi into engiyithanda kakhulu ngoNkulunkulu ukuthi uyake alethe ulwazi kuwe, alutshale kuwe bese uyayibona into ukuthi bese uyabona ukuthi but isikhathi esiningi uthola ukuthi mangabe kunedimoni elikhona likubusa ngaleso sikhathi, uthi noma uNkulunkulu efuna ukukuvezela into, le demoni libe libheka ngala. Athi uNkulunkulu bheka ngala, lithi bheka ngala. Bese kuya ngokuthi ubani ke umdedela ukuthi abuse ngaleso sikhathi, because if ipresence kaNkulunkulu ikhona ikuwena ngaleso sikhathi, awukhohlwa lutho, ukhumbula yonke into ngoba uhlezi ujabulile, uhlezi unokuthula, uhlezi unakho konke okuyizithelo zamapi zakwamoya. So ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu uzubona ukuthi uyabusa, uzubona ukuthi uthumbekile, uzubona ukuthi ngeke ngathi ngisahambe manje noJehova. Ububona ngoba makumele wenze into oyaziyo ukuthi kumele uyenze, kube nani nomoya ngizothi wenkani ngaleso sikhathi, kube nomoya ogoloza ngaleso sikhathi, ngoba le mimoya iyathanda ukuzithatha izibeke esicongweni kube ngazuthi ibalekile noma iyona engcono right ngaso sonke isikhathi, but akuyona, but iyazama nje kuphela. But uJehova umdali wesinomhlaba omkhulu kakhulu ngaphezulu kwayo yonke into ekhona emhlabeni. Yabo lapha emhlabeni ngabaleza ngoma, abathakathi, izindlondlo, ama-satanist, bonke izisebenzi zobumnyama ezizaziyo ezingazazi, bonke amadimoni nhlobo ngisho lincane likhulu elidala neminyaka elisanda kuba khona elikhandwa njengamanje cloning konke, akukho, ngiyaphinda akukho okungaphezulu kaJehova. Konke kukhala ngaphansi. Because even nabafundisi bantu baNkulunkulu, even nababhishobhi nabaprofethi, ngisho emandleni ngathathwa ubeke lapha unikeze isikhundla, uholela imali enkulu, uthengela imoto, wenzela nanoma yini, lalelani phambi kobuso baNkulunkulu sonke siyingane. Phambi kobuso baNkulunkulu mncane kabi. That is why I quote uBryan Engman, that is why uNkulunkulu sekwayitshala kakhulu enhlizweni yami lento, that is why kubalekile ukuthi singalinge sakhonza abantu. Ungakhonza umfundisi wakho, ungakhonzi lo isithunywa ngoba nake ekwazi ukuthi abeke izandla abantu bese beyaphila bese uyokhonza. And abantu baluthekiswa kalula, yazi baluthekiswa ngokuthi nangosibani bani ukwazi ukubeka izandla bese abantu bathola ukuphilisa, bawuthola ukuphilisa, and then bese bambabaza bathi hayi u-alpha no-omega. Ayikho into enjalo bantu baNkulunkulu, ayikho u-alpha no-omega lapha emhlabeni, akekho omkhulu kakhulu lapha emhlabeni. To tell you something, yazi ngisho izingelosi lapha ekhaya ezulwini zikhala ngaphansi kukaKristu. I remember nje incwadi nesambulo lapho khona uNkulunkulu ekhipha incwadi ukuthi ayimbulwe iyevulwe, izingelosi zonke zathuthumela ukuthi akekho ufanele athathe isandla sikaNkulunkulu. Kanjani kwaze kwaqhamuka iwundlu uKristu oyena oyitshathayo lencwadi yasiyavulwa. So indlela asatshwa ngayo uNkulunkulu, cabanga usatshwa ekhaya ezulwini esatshwa izingelosi. Ubuyini wena umuntu? Ubuyini wena uyingane? Ubuyini wena umama nje? Ubuyini nje wena uyintombazane bandla? Ubuyini wena umfana, ungubhuti, umalume? Ubuyini wena if uNkulunkulu esatshwa ingelosi? It's like ekhaya ubaba esatshwa umama. Cabanga usatshwa umama elala naye embedeni, usatshwa umama bavumelana naye kade bazana. Ubuyini ke wena uyingane uzothi awumsabi umama mekhuluma naye ubheka phansi? Wena wenza njani? Uzombuka emehlweni intanga yakho? Ubuyini wena? Umama uyathobeka, umemlethela ubaba ukudla, umlethela ngetray athobeke, caca ukuthi uyamhlonipha. Wena uyini wena? Uzomnikeza nje sinoma kanjani nangesandla esisodwa? Ubuyini wena uthi mawunikeza into wayezathi uma wami uthathe njeni, uthatha number 1 uthatha ngesandla esisodwa, number 2 awubongi. Ubuyini wena? Kukanjalo kwabantu baNkulunkulu, uNkulunkulu akubusise nga something uvela uyithatha bese uyiphakamisa uyibeke lapha esicongweni uthi avele nani uthi umfundise enkonzweni ubusiswe ngemoto uthengelwe abazalwane bese uyithatha uyibeke esicongweni uyibona uphakeme kakhulu usoni nini nanini. Uyini wena? Ubani? Abantu baNkulunkulu uzothi ayikho phela usehleli umfundisi uhleli kwisihlalo yena noma engangagoqa bandleni manyala mani lawo, noma engangagoqa Nkosi yami umfundisi nonkosikazi waba abantu abakhulu, ayikho leyo nto. Oba akekho umuntu omkhulu, sonke sibancane lapha emhlabeni. That is why ethi uKristu
I remember nje incwadi engilale ngayo yokuthi if umuntu engazalwanga kabusha waba njengomntwana omncane sozawubona ubuso wezulu kumele ube njengengane. Lalelani ingane ibehave kanjani. Ingane iyathobeka, ingane iyalalela, ingane iyathumeka, ingane iyahlonipha. Ngaphandle kwalezi zamanje ke manje ezingazona izingane ezibuswa emoya engafanelekile futhi mhlawumbe ezivele nje lezi ezikwana of amademoni azele uzosebenza lapha emhlabeni. Sasonke simele ukuthi sibe ingane, uzazi ukuthi uyingane, ukhala ngaphansi kuNkulunkulu. If abantu baNkulunkulu sikwazi ukusaba ingelosi, ingelosi mayifika, I remember nje kuma experiences amaningi khona ezweni kaNkulunkulu, zifika ingelosi koPaul, zifika koGideon, zifika ababevele belale phansi ngobuso mba, ngoba iyasabeka ukuyibheka. Cabanga ingelosi ingaphansi kukaNkulunkulu. Ubuyini ke wena ungamesaba uNkulunkulu? Ubuyini ke wena ungamhlonipha uNkulunkulu? Ubuyini ke wena ungamthobeli? Khulileko kuphela kufuna kithi Deuteronomy 10 verse 20 verse 12. Manje ke Israel uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokumesabe, ngaphandle kokumthobele, ngaphandle kokumkhonze, ngaphandle kokumthande ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngamandla akho onke, ngomphefumulo wakho wonke, abese ugcina imiyalelo yakhe. Jehova umdali wezulu nomhlaba ufuna lokho. So kumele uzenzele i-checklist njalo ukuthi ingabe ngisayigcina intando kaNkulunkulu, i-checklist njalo ukuthi ingabe ngisamsaba yini, i-checklist njalo ingabe ngisamthobela yini. Mase usubona seku-right ukuthi ulale ukhuleke usembhedeni uthi hayi ngisezobona sekunorongi. Mase unesikhathi lapho khona ungeke uzumkhonza uJehova ngosuku lenkonzo, awuyile wena enkonzweni, sekunorongi. Mawuzwenza intando yakho wena uNkulunkulu ungamthanda ingqondo yakho yonke, ingqondo yakho ivele icabanga ucansi, icabanga zonke izinto ezinengekayo uJehova, ugcina ungasondelana noNkulunkulu, sekunothiki. Amandla akho wasebenzisela ezintweni eziningi, uthola ukuthi awenzanga lutho osukwini lukaJehova ozosiza noma oluzothabisa uNkulunkulu, sekunorongi. Uthola ukuthi amthanda ngenhliziyo yakho yonke uNkulunkulu, wathanda something, wathanda into ephathekayo, wathanda ukuthi sekunorongi. Enza i-checklist. Kumele ubhale phansi ukuthi uNkulunkulu ufunani, ubhale phansi ukuthi uNkulunkulu udingani, ubhale phansi ukuthi uNkulunkulu uyalezi ingane. Do it. Ngoba uzobe uyisiza wena. Do it. Ngoba uzobe uyihlenga wena. Uyini wena? Ubani wena? Kumdala wensuku. Esatshwa ingelosi. Zihlala naye 24/7 ekhaya ezulwini. Zimbona njalo. Ziyamesaba. Mhlawumbe wena umsabi ngoba ukazi umbone. Mhlawumbe wena umsabi ngoba ukazi ufeel ipresence yakhe. Mhlawumbe wena umsabi ngoba ukazi ubone ngale kwethuna, ubone ukuthi khale sikaNkulunkulu kangakanani isicathulo, because abantu baNkulunkulu ngiyakutshela. Yebo mase kuthi ubona ngale kwethuna, isithola isambulo thizeni, uvuka ukhala, uvuka uthuthumela, ngiyuphinde ufane nakudala. Because uzobe usuwazi ipresence, uzobe usuwazi ubukhona baNkulunkulu, because isicathulo sakhe siyakhala serious ngale kwethuna. Akudlala. So isihloko mfisa sikhulume ngaso sithi bezibeka ababusi emhlabeni ongewona wabo. Indlela onkulunkuluwana balapha emhlabeni abayiziqhwaga ngayo abantu bakaNkulunkulu, bazibeka ababusi besizwe ekungesona esabo. Bazibeka ababusi bomhlaba ongewona owabo. Lalelani, umhlaba ngoJehova nokugcwala kwawo, izwe nabo bonke abakhile kuwo. I repeat, umhlaba ngoJehova nokugcwala kwawo, izwe nabo bonke abakhile kuwo. Mkhulu kakhulu uNkulunkulu, umhlaba uyisenabelo nje kuphela seinyawo zakhe. Isabeka. It's like abantu bezibeka ababusi emhlabeni ongewona wabo. It's like owesilisa ethi uzoshaya isicathulo emqashweni. Ushaya isicathulo emzini ongewona wakho. Yes, mhlawumbe uyakhokha inyanga zonke noma uyakhokha ngendlela enikhokha ngayo enivumelane ngayo, but akusiyona yakho. Uhlalisiwe nje ucushisiwe kahle kahle. Kodwa ekugcineni kosuku mase kuthi umnini wegceke athi ngicane ngihambele nonke la, angeke avinjwe ilutho, angeke avinjwe imuntu. Uzothini? Hayi siyakhokha, hayi phela sihleli lana, hayi mase ethi ngicela nengiphumela. Akadingi ukuthi asho kabili, asho kathathu, asho kane igceke lakhe. Bantu baNkulunkulu sithi emhlabeni oJehova lapha emhlabeni. uJehova mase sefuna ukukususa, engakususa ngeke uzolobe awe ma Nkosiyami futhi wena uhleli mahala ke, awukhokhi rent, awukhokhi lutho, awubongi ngisho ukubonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi uyangigcina, Nkosi ngiyabonga ukuthi uyangithanda, Nkosi ngiyabonga ukuthi uyangivuza, Nkosi ngiyabonga ukuthi ungibusise ngomhlaba, ngiyabonga ukuthi ungibusise ngokudla. Awubongi lutho, uhlele nje uthathe njeni. Libe liyakunika uNkulunkulu uthathe njeni.
That is why uNkulunkulu ethi ngekhathi okugcina kuzoba khona isizukulwane esingabongiyo. Umuntu abona ukuthi lumile uphahla ngokuthi ukhiphile okuthile ebese ecabanga ukuthi uyakubusa lokho kungokwakhe. Iqiniso lithi cha, akusikona okwakho. Ngoba ngisho le mali egcwele ebhenki lakho ungayitshela ukuthi yakho, cha akusiyona yakho. Ungayitshela ukuthi lo muzi umisile ngoba usebenza ikhwepha zakho, wasebenza wakufukuzela, akusiwona okwakho, akusikona okwakho. Olalela akukho ngokwakho lapha emhlabeni ngaphandle komphefumulo wakho kuphela. It's like umzali ezonikeza abantwana, ebanikeza zonke izinto kahle kahle ezomzali, ukuthi umnikeze isicathulo esilingana wena esakhe, wena ukhipha imali, ukuthi umnikeze ifoni nani wakuthengela kahle kahle yakhe. Engakuphuca ngelinye ilanga ethi uyakuhlula le foni ibuyisele, uyakuhlula le jacket ayithatha umzali anikeze enye ingane. Eyami. Yazi lapha emhlabeni indlela esithandwe ngayo abantu baNkulunkulu singabantu, sigixabezwe saphinde sagixabezwa ngokuningi engithi mangibheka yazi kusifanele ngenxa yezenzo zobubi abantu ababenza phambi kaNkulunkulu insuku zonke, umdali wezulu nomhlaba. Ukulunga kaNkulunkulu sekwenze sayibona singabaphathi bazo zonke izinto. It's like uzoba noma wakho olungile ukwenza uyibona ukuthi wena uphethe la ekhaya umanqa ngoba nakho uma wakho uyayithulela, ngoba nakho babokha le nhlobo engakhulumi, ngoba nakho bashona abazali wasala nosisi wakho omdala, usisi wakho uyilungele, usuyibona ukuthi wena ungenza nanoma yini isinoma kanjani ngoba nakho uyayithulela, ngoba nakho uNkulunkulu akakalivezi ulaka lakhe lapha emhlabeni. Lelizwe abantu bayibona bengabaphathi bengababusi bezinto zonke, not abantu kuphela but na yonke imimoya. So sibona abantu bebona bengabaphathi bazo zonke izinto uNkulunkulu athe wayidala lapha emhlabeni ukuthi siphilisane nazo futhi siphathe ngendlela efanele neqotho fana nemvelo. uNkulunkulu asidala ukuthi siphilisane kamnandi nemvelo, sihloniphe, sihloniphane, silalelane khona sosizana. Ngamanzi ungawasakazi sinoma kanjani. Izitshalo ungavele nje ugugule nje uyogunda utshani ungaqalanga wakhuluma nayo. Zonke izinto mesihloniphe ngoba ziyaphila, ziyalalela, ziyathobeka. Inhlabathi iyalalela. Zonke izinto. That is why I remember kudala ngazi noma kusenziwe yini manje. Kudala kwakwazi ukuthi makukhuleka mhlawumbe emabandleni amazayo kanje kuthiwa hamba niyoqoqa inhlabathi lapha ngasesangweni. Kuyoqoqa inhlabathi iyofafazwa, kwenziwe izinto eziningi ezahlukene because iyona mvelo le, iyalalela, iyathobeka. Zonke izinto amaboza lawo uyathatha iboza uliphuze liqeda ukukhwehlela because liyalalela, liyathobeka. Libekwe labanda something ezokwazi ukuthi iyenze wena ukuthi ungakhwehleli. Angiyiphathi yamanzi amanzi anengelosi uqobo lwawo, ingelosi yamanzi. Remember ubaba uNamani so hamba ehlambulula kwemfule 7 times. Remember lo wesilisa wayesegule 38 years ethi nilibele ngize echibini ngifuna zanyazaniso ngoba kokuhlezi kufika ingelosi yamanzi elizamazamisa wonke ongenile aphulukise ngisho kuthuna siphi isifo. So if imvelo sihlonipha silalela sithobelana, thiwa amanzi ungawachameli, thiwa amanzi ungaweli, thiwa amanzi ungawudli ngobani wenzela ukuthi uyihloniphe impela khona mawuyilalela nayo izokulalela. Moyithanda nayo izokuthanda. Because emhlabeni ingenikanika. Wayimele ngikuthande mina wena ungangithandi. Wayimele kuthobele wena ungangithobeli. That is why ngekhathi okugcina imvelo yobajikela ngempela abantu futhi namanje siyajikelana kuyo already. Amanzi singawenza imkhuba, singawachameli, singenzi imkhuba nokuthakatha na yonke into. Umhlaba, izihlahla, izitshalo, ngaleyo ndlela konke kungasisebenzela kusisize ezintweni eziningi ngoba mawuhlonipha imvelo naye akuhlonipha ikuthobele. Ngoba sabekwa sabangaphezulu kwaya ngithi khumbula ukuthi ubaba Adam kwathi wena ungaphezulu kwesilwane sizokulalela sikuthobele. Ungasibiza ngesigama usiqambo sesibanibani. That is why ukwazi ukuthi umuntu isilwane athi mekhuluma naso semlalele. Athi noma eseshonile mekade bebene connection singaphuma ngisho inyembezi because ziyaphila abantu ilwane. Ziyaphila itshalo. Imvelo iyaphila yonke. Remember ubaba Joshua bebekwazi ukumisa ilanga 3 days. Ubaba Eliya bamisa imvula 3.5 years. So babe ngabantu njengami nawe. Bebekwazi ukwenza zonke lezi zinto. Wena ungahlulwa yini?
ngoba kudingeka ukuthi waphase wonke lama levels ngokuhlonipha imvelo, ngokuyithobela khona nayo izokuthobela. So naye iyadinga ukuhlonishwa abantu baNkulunkulu. Ngikhumbula mhlazana uKhayini esembulelo Abela. Wathi uyamgqiba emhlabathini, umhlabathi wamkhiphela ngaphandle, ungafuni ukungcweliswa nguye. Because umhlabathi uyaphila. Imagine athi uyamfaka ulebele umkhipha. Izinto esiyibona emamuvini akithi lezo, siyibona koPopeye. Uthi umfaka uthi putshu, ufaka putshu, kwakuyinto kanjalo impela. Uthi umfaka emhlabathini, umhlabathi umlahlele ngaphandle. Uthi umfaka umhlabathi umlahlele ngaphandle. Akusiyona imove, akusiyona mystery. But into eyiqiniso. Umhlabathi woxakeka nje uthi yini lengcole kangaka wema kwanegazi kwanokuthi kwababuhlungu uNkulunkulu esewuqalekisa umhlabathi. Ngokuthi wawungcolisiwe uKhayini. And it's very painful into abantu baNkulunkulu ukuthi imvelo izohlezi ithola kanzima ngenxa yethu. Ithola kanzima ngenxa yezono zethu. Ithola kanzima ngenxa ungalaleli kwethu. Ithola kanzima ngenxa ukugoloza kwethu. Ithola kanzima ngenxa inkanuko zethu. Ithola kanzima thola amachaphazela ngenxa bonke ububi. Ngiyakutshela ngelinye ilanga iyoziphiniselela. And ukuthi ufika indlaveni, ufika abantu bezokubulala, iyona ezobe bakhomba ukuthi nange uqashe lapha. Abantu abayihloniphi ngisho izilwane, ngisho ko Happy New Year bayazi ukuthi izinja ziyabasaba cricket, kodwa ayipointing cricket inja ngamasibomu. Bayazi ukuthi lezi zinto azidingi lento, kodwa bakwenza ngenkani ngamasibomu. And kubuhlungu kubi kakhulu ngikubheke manje, ilwane seziyalamba. Abantu abasenendaba nemfuyo yabo abasayinakekeli. Ekubeni umuntu uyena okumele ukuthi ayibheke. Wayilanda inkomo lela uyilanda khona, uyilandela ukuthi uyondle, uyinakekele, uyiluse nani. But uyiyeke nje ilalele emadlelweni, ilalele imbuzi yakho. Futhi izilwane ziyangokuya ziyamzonda manje umuntu. Futhi kuyofika isikhathi lapho khona zizoyiphindiselela ngempela. Umuntu kuthi uhlatshwe inkomo nje kungenzakala ukuthi eyihambele endleleni because zinonya sezicasukile ayisafuni lutho. Ngempela abukho ubulungiswa kubantu baNkulunkulu. Uma umuntu ephila enza kanjena, uthi ufisa inje yakho ivikele, ufisa leso siphila sakho igcine sikuvikele, ngeke sibe sikuvikele. Isona sobe sihamba phambili sobe siwumanqanqa sithi ya makabulawa, ya kade wengilambisa, ya kade wengishaya, ya. Umhlabathi bantu baNkulunkulu akusilona iphutha lawo ukuthi abantu bayawona. Balahle konke ukungcola, konke ukunengeka, bonke abantu ade beseyinsukwini zabo amaphedi, balahle bonke utshwala baphalazelana, benze zonke lezi zinto. Akusiwona iphutha lawo. Balahle ama-condoms, balahle zonke izinto, imithi, amagazi, konke. Akusilona iphutha lawo. Abantu laba and abantu abamnyama into engiyithanda bayazazi zonke lezi zinto. Uthi umuntu ukhuluma naye athi yazi ngiyayazi leyo nto. Esiyibuza into eyodwa. Wenzani pho ngokwazi kwakho? Abantu abamnyama bayazazi zonke lezi zinto. Babefundisiwe ukuthi umhlaba uphathwa kanjani, imvelo nakho konke okukhona kuphathwa kanjani. Sesadlula abantu baNkulunkulu isikhathi lapho even ngisho imvula ihambe ucelwe entabeni, bahambe bekhuleke benxusa abantu, kukhulekwe ngoba kahle kahle konke kuyalalela bese kuyenza ukwenze kumele ukuthi ukwenze. Kepha ngoba impilo isiguquke yama ngendlela yombusi waleliswe oyisitho wenza isiqinisekiso sokuthi abantu baphambana nentando kaNkulunkulu ngayo yonke indlela, yikho impi isikanjena. Okuyisizathu manje sokuthi kungani imvula isinetha iziphume nezidumbu. Asinandaba konke sekuguqukile. Nelanga seliyashisa manje, lishise nokuthi likhiphe umkhova etsheni, likhiphe umphefumulo emzimbeni. Izithelo, izitshalo ayisabi isakhamzimba kodwa seziyibulala mzimba. Konakalisiwe konke, konakele konke. Konke konakaliswe ukusuka kuJehova naseziyalezweni zakhe zonke. Abantu lapha emhlabeni bazibona behlakaniphile abantu baNkulunkulu, bazibona bengabaphathi, bazibona bengababusi, bazibona bengomanqanqa, bazibona kungebona kuphela.
nemimoya namadimoni azitshela ukuthi ayazi. Abathakathi abayibekile nabo phansi babhizi ngapha nangaba balala ebusuku 12 o'clock. Usathane uqobo lwakhe uyangiphathe yakhe. Uyazenzela sidala nje. Kepha igama limile bantu baNkulunkulu engifisa ukuligqamisa namuhla kakhulu. uNkulunkulu atshale izindebe zami nasenhlizweni yami ngikhuleka ukuthi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabo bonke abakhile kakhulu. Konke okukhona usakuyeka nje uNkulunkulu ukuthi okay. Benza ukuthi okay. Tshelani izingane zami ukuthi usathane usenza ukuthi ayisuke lapha. Tshelani izingane zami ukuthi njengoba idlala lapha nasi sithi asifuna ukuhlasela. Tshelani izingane zami ukuthi ayibuyele endlini zenza ukwana no2 njengoba wathi tshelani izingane zami ukuthi ayingene emkhumbini. Kwacaca kona ukuthi emhlabeni izingane zakhe ubaba Noah kuphela. Konke okukhona usakuyeka uNkulunkulu ukuzenzela. Izangoma usayeka nje zizenzele amanyala. Abenzi bemilingo usabayeka nje bakhanda black magic beguqula indumbu zabantu kube inyama. Beguqula ifruit kube into engayona. Usabayeka nje amadlozi bedlala ngabantu baphuzisa amagazi bahlukumeze bashaya bahambisa zonke izinto bakhokhisa imali eshiso. Usayeka usabuka nje. Izindlondlo usayeka abantu bengena emanzini behamba belanda inyoka belanda yonke into abangayazi. Abanamanga usabayeka nje beqhambela abantwana bakabamanga uthi wena kahle kahle unesithunywa wena so1 no2 no3 wena unabantu abadala kwasha kwagcina wena ohloniphekile ukuthi bedlala ngabantu baqhambela amanga ngaba abantu babuyele enkosini benza intando kaNkulunkulu ngoba bayizithunywa zikaNkulunkulu ezihlalela ukwenza intando kaNkulunkulu. Amasathanisti usawabuka nje busy ehla enyuke esebenzisa zonke izinto esebenzisa izingcingo esebenzisa amafoni esebenzisa laptop esebenzisa amacici esebenzisa amabhlukwe esebenzisa zonke izinto ebayeka nje bephuzisa abantu utshwala bebaholela ukuthi awumfethu mngana masambeni phela ukuthi nokuthi ngizokuphuzisa bebaholela abantombazane bebalahlekisa benzela ukuthi balahlekele ubugugu babo basheshe banikele ngobuntombi babo basheshe bengakwazi ukuthi bathole ukuphulukiswa nokusindisa. Sayeka nje uNkulunkulu sakubuka sathi konke usakuyekile usakubuka nje emhlabeni ethi bantwana bami nabo bomnyama sebesebenza kanje qhelani kona. Nabo bomnyama sebengene ishe enyameni qhelani kuyona. Nabo bomnyama sebengene ingubeni qhelani kuzona. Nabo bomnyama sebengene ukuthi qhelani kona. Konke usakuyekile usakubuka emhlabeni wakhe. Uyaphinda emhlabeni wakhe. Kepha loba linye elizayo usuku lapho uyobonakalisa ukuthi kahle kahle mina uNkulunkulu kuba uyena umkhulu kakhulu. Besho njalo bededelana abaprofeti oIsaya bededelana uZefaniya oJoel Amos ukuthi leza usuku lesikhayekhaye leza usuku lobumnyama leza usuku losizi leza usuku lenhlupheko leza usuku lenhlokomo lapho khona abantu abaphezulu abayibeka esicungweni bayothatha basakazwe phansi. Ubukade umkhulu wena umkhulu kakhulu yini uhulumeni wena uyini uCyril Ramaphosa uyini noma yini wena ukade uyibeka esicungweni wena umoya ethi umuntu phela mina ngisikhondla khondla ezefaka ibhayi lakhe Nkosi amalengisi lana ngoba nakho ukhonza idlozi thizena awu idlozi lami abantu bami mina nje umkhulu mina ngihambi ngedwa mina ngihamba nongaphezulu babuka nje uNkulunkulu emhlabeni wakhe. Besho njalo abaprofeti bathi liyeza usuku losizi liyeza usuku lenhloko liyeza usuku lokukhala. Bonke labantu abayiphakamisayo benza abantu ukuthi bayisabe lemoya ilibe likusabisa ithi zokubulala ayikho leyo nto. Ilibe likusabisa ithi njengoba sekufika ingane zakho zokulandela uzokwenza okunye futhi ayikho leyo nto. Ilibe likusabisa njengoba sesibulala imfuyo yakho sesokwenza ukuthi ayikho leyo nto. Remember kuba uJobe kwenzakalani washawa imfuyo yakhe washawa ingane zakhe washawa umndeni wakhe washawa konke washawa naqobo lwakhe emnyameni. Bathi wenza njani akazange azasabe ahambe ufuna abanamanga walala phansi wathi ngiyenzeni kanti Nkosi zongazongishaya kangaka ngoneni simakade ngibhedephi ngicela ukuthi ungilungisise nathi sihlalela ukuthi abantu baNkulunkulu masibona izishaya izinto sibuyele enkosini ungasabi. Ngihambe kwanamanga bathi hayi kahle kahle bonje kunemephubo nephupo uphupho Ntomfishi nanani hayi ungambizi ngegama yini Ntomfishi Mehmet hayi phela kabizwa ngegama Nkosi yami ophakeme kakhulu njani bantu baNkulunkulu uJehova kuphela umdali wesinomhlaba. Andisefika leso sikhathi bawumangala abantu ukuthi kanti silibele sikhonza wena kanti wena nawe uncane kangaka kanti nawe ukuthi
That is why abantu baNkulunkulu cela niyibukisise kahle lento. That is why abantu baNkulunkulu imimoya icasuka if ubiza igama kaNkulunkulu. Sekwasho njalo omunye udadewethu kwi-testimony uthi angazi babeyomthathisa noma babeyomgeza emanzini emfuleni nanani, uthi wathi ethi bethi bayamthela nje wavela uthi ngegama likaJesu, uthi kwavele kwachitheka izinto kwenzeka, uthi akacasukanga lo yisangoma emenzisa leyo nto lethi ulibizelani lelo gama. And omunye udadewethu Erica lo wayemthakathi wesebenzela futhi ubumnyama for 18 years, uthi ngelinye ilanga angazi kwacima ibani nani ngenxa ukuthi kubizwe nje igama lomuntu nomoya kaNkulunkulu noma kubizwe igama likaNkulunkulu, kwavele uthi bahleka bonke bathi kanti nawe Sathane uyasaba, thina sithi sithembe wena nawe uyasaba. Uzothi uthemba uma wakho ubaba wakho, mase ngingqika imoto sithembe yena ubaba yena odrivayo, mase ngingqika imoto nobaba wakhe ngalimala, mase ngingqika imoto nobaba wakhe ungabi nesikhathi lapho khona uzobeka ithemba lakho kuyona yonke into ekhona emhlabeni. Ungalingwa libeka ngisho kumntwana wakho, ungalingwa libeka ngisho kubaba wakho, ungalingwa libeka ngisho kumprofeti, ungalingwa libeka kumfundisi, ungalibeka indawo lithemba libeka kuJehova. Izaga 3:5 themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ngenciko kwakho uqonde, mazise nezindlela zakho zonke uyakuqondisa imikhondo yakho. Wena uthemba ba tshela unkosikazi wakho uyazi namhlanje ngifuna ukwenza ukuthi inkosikazi nani, tshela uJehova. Wena uzoyiqondisa imikhondo yakho because unkosikazi wakho masingasenzeki lento uzothi baba ncede kuphela. But if utshela uJehova uzokwenza sure ukuthi nje uplan ukuthi ufuna ukwakha u4 ubeke imali kanje uzokusiza uNkulunkulu akholele ukuthi yabo nje uhola 10,000 ukuze isheshe iphele lendlu ngoba ufuna isheshe ifike. Enza njani? Khatha zonke izinto ngoba ubujwayele ukuthi uspende kanje khatha konke lokho khona uzokwazi ukuthi usheshe uyithole. But if ufuna ukuphuza ukuthi uyithole, enza qhubeka kwenzeke indlela yakho because abantu baNkulunkulu le journey yokwazana noNkulunkulu ngokuthi ugijima kangakanani. Abasprintayo ibona abasebenza isikhathi esincane ngithi because ugijime kakhulu wenza okuningi washeshe wafika phambili. But lo hambe kancane uhamba kahle, ahambe kahle uyofika kodwa ngokuwena ukuthi wena uhamba kangakanani. Kuwena ufuna ukugijima kakhulu uzosheshe uqede, but uma ufuna ukuhamba kahle ungaspenda iminyaka. Yonke imimoya nezitha zikaNkulunkulu noma bengazenza iqhwaga kangakanani bazibone bese kakhulu, bazibone bengenzana noma yini emhlabeni kaJehova, kwindalo kaNkulunkulu, kwibandla likaNkulunkulu, kubantwana bakaNkulunkulu. Kepha luyeza usuku lumbe futhi nempela luvutha njengesiko. Wonke lamadimoni, olamadimoni uyasaba, hawe ma ningiphuphisa kabi, hawe ma yabo abantu baNkulunkulu kumele sicela umoya sibinde uNkulunkulu singisaba. Yabo masasaba ikokoroshi, how much more idimoni bese qhamuka kuwena namehla u10 shuthi uzovela ufeke. That is why uNkulunkulu ethi kunabantu abengeke basurvive lesikhathi sokugcina bazovele bafuna ukufa ngenxa ye-level yamadimoni, indlela zobeyiveza ngayo bavele bancamela ukugive up. So wonke lamadimoni sezokhala phansi lawa ayibusela abantu ngokubadlwengula ebusuku kungengabantu kepha imimoya adlwengulana ebusuku lele uyijethule nesoka lakho kanti udlulele nomoya thizeni bebabamba inkunzi yobungcwele. Ubanje inkunzi yobungcwele ngokuthi ulibe loholele ukuthi ugqokele lo cici ngenkani because ngale nkathi ugqokile usho njalo omunye udadewethu wayesatanist wathi yazi kuba njani uthi usugqokile lo cici lakho vele uzolikhumula ebusuku libeke ejoveni yakho sokuthi noma sihamba emoyeni ebusuku sihambe sithi hayibo na into yethu lapha because ivele like yes kubiyeliwe, yes kuvaliwe, but ngazuthi ibe alarm ukuthi nango mina ukuthi bevele bacela ukuthi sicela ungena. Na into yethu phakathi sicela ungena, sifuna into yethu phela ukuthi uma bengena bengenzela noma yini. So bethumba abantu izinto eziphathekayo bebamoshisa isikhathi ngokuma matasa ngakho konke okwezwe siyeza isikhathi sabo. Njengamanje uKristu usahlunga abantu baNkulunkulu, uhlunga ibandla lakhe, uyayihlambululela umakoti wakhe Nkosi yami. Azoza ayizomlanda maduze ngoba ekhaya ezulwini usevele uNkulunkulu usekuhlelile, uKristu usehlelile konke, walungisa umshado wewundlu. Wakulungiswa kumisa ngokumisidle isingcwele somshado wewundlu. Sekushoda manje ukuthi umkawundlu okulibandla because into ekumele siyazi abantu baNkulunkulu ibandla akuzona intonga ukuthi ibandla laseluthela, ibandla lasekucha, ibandla abantu abenza intando kaNkulunkulu. Because ngawo umuntu wenza intando kaNkulunkulu la eZayoni, omunye yenze okhonza apostoli, omunye yenze osalapha but ngelinye ilanga mebuya uKristu uzobe bese bahlanganisa bonke labo bantu ilona bandla lakhe lelo alisa ekhaya ezulwini okungumakoti wakhe.
because ibandla laNkulunkulu lirepresentwa yini? Umuntu wesifazane ongumakoti ocwebile, ocwengekile. Mangithi ocwengekile ongenasono. Ngobani usihlambulula everyday? Ngobani uyivuma njalo? Owenza intando kaNkulunkulu, ombethe ilineni elicolekile elizenzo zokulunga. Abanjalo kuKristu ababuyela lapha emhlabeni. Okay. Ongabantu abangathandanga futhi ukuphila kwabo, bakhetha ukuphila impilo yobungcwele. Abambethe ilimeni elicolekile izenzo zokulunga, abalalela, bathobele. Bese umakoti oqotho, umakoti olalelayo, uthobekayo, oguqayo, owesabayo, owenza intando yamyeni wakhe. So if usushade noKristu wahlengwa wasindiswa wabhabhadiswa, usungumakoti, ushadile manje noKristu. Usuhlalela ukwenza intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Methi left uthi left, methi right uthi right. Methi ungebi uthi ngiyengize ngebi, methi ungaqamba amanga uthi ngiwaqamba amanga. Ngoba uhlalele futhi incwadi kaJohane yasho ukuthi ummeli, usimele ekhaya ezulwini. Ngoba sokwenzeka kahle lapho wenza iphutha ethe ungaqamba amanga, wagcina waqambile ngonganake. Bese kumele uyibuyisele kuye ngaso sonke isikhathi. So umdalo wezulu nomhlaba yibo abazolandwa labo bantu ngosuku oselusondele kakhulu. Yikho umyalezo awuthumela njengamanje ngazo zonke izithunywa zakhe ezasekhaya ezulwini ukuthi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ungabi ngokhetha ubumnyama nemimoya. Incane kabi lezi zinto. Ziyathuthumela. I remember nje omunye ethi uyazama ukuthi ayikhiphe le moya ethi uKristu siyamazi, Paul siyamazi, uba wena. I remember uKristu ehamba ebona owesilisa ephuma emathuneni. Eyisho lokuqala imoya, awe masi namsebenzi imuni nawe umuntu kaNkulunkulu. Awe masi namsebenzi imuni, basheshe ekhalela. So wena uzosaba lawo bantu abamagwala nabo. Usaba umuntu othuthumelayo naye. It's like ibhuli esikoleni, umfana. And bullish. Bathi mawaqhamuka ukuthi isho thizeni, athobeke ethi awu Meniere, awu yaxolisana nani. Oh kanti naye khona umsabayo. Oh kanti naye igwala. All right. Angistike kuMeniere mina. Ngistike ekutheni ngibe seduze kaMeniere khona ngizomceba kuMeniere. Khona uMeniere ngaso sonke isikhathi mangimtshela ukuthi lo ngishayile uMeniere dile nayo ngikaphinda ngithinte. So ngeminxa ukuthi laba bonke lemimoya namadimoni asaba uJehova, wena yazi njani? Stika kuyena uJehova wesabe yena ukuze ngaso sonke isikhathi lemimoya mayithi isondele eduze ngakho uyicebe uNkulunkulu akulwele nayo. Ngaleyo ndlela bonke laba bazenza omanqanqa la emhlabeni. Sorry, I was saying ungabi ngokhetha ubumnyama nemimoya engcolile lapha emhlabeni egcwele, ngoba konke kukhala ngaphansi kuJehova ngaso sonke isikhathi. Masifuneni okwaphezulu futhi sisabe odalile hayi okudaliwe. Ngiyaphinda, odalile hayi okudaliwe. Mangisho ngisho ukuthi ungasabi ngisho inyoka, ungasabi ngisho ibhubesi, ungasabi lutho ngoba unosaba uJehova. uJehova nguyena okwazi ukucommand ukuthi lalela, vala umlomo wena ngegazi nangegama likaJesu sikwazi ukunqoba konke. Okubalulekile kakhulu ukuthi sazi abantu ngendaba yokuphela ukuthi seduzane kakhulu naqala. Sengikhuluma ngokuphela kwempilo yakho. Engathatha ukufa namanje, engathatha nokufa in 5 minutes, in 3 seconds. Ngaleyo nto oyidlayo mhlawumbe ngakushanga isiyezi uphele lapho, bese lihamba kanjalo ithuba lokuthi uphenduke uthole uphulukiswa. Ngaleyo ndlela bonke laba bazenza umanqanqa lapha emhlabeni kaJehova. Uyayibukela nje uNkulunkulu emhlabeni wakhe. Uyabuka nje ukuthi siyeza isikhathi. Uyazi ukuthi isabelo sabo siyini. Usabekezelela abantu engafuni ngisho ukubhubhe ngisho yedwa. Because ukubekezela kwakhe, ngiyazi abantu bathi uNkulunkulu kade akabuyi ngani, uNkulunkulu kade ukuthi nokuthi yindaba siyekele ukuthi amademoni asilwise, yindaba abantu bayasaba bathuthumela. Yikho sebefuna ukulandela abantu abayizithunya abakhuluma amaqiniso ukuthi mhlawumbe lo engasisiza. Abantu bayasaba bathuthumela babhizi imoya abasabisana nani. Lalelani bantu baNkulunkulu, ungasabi lutho. Le moya iyabagwala naye yasaba. Yikho ufuna ukufa nabaningi inqwaba because yasaba ukuthi ungena lapha kwalasha yodwa. So nawe uyasaba. Saba uJehova. Ngiyakuthembisa ngiyusabela ukuthi emhlabeni. Ungahamba ngisho ngo2 ekseni because uthi wena mina ngisaba uJehova mina. Ungaphuma ngisho izulu liduma linetha linjani, uphuma uhambe upheke wenze umathanda ngobani usaba odalile. Uyazi ukuthi uyena commander yonke lento. Kepha izathu ukuthi aqhubeka sinikeze ithuba esho njalo incwadi kaPetro. Petro wesibili chapter 3 verse 9.
ukuthi inkosi ayilibali njengoba abaningi bathi ukulibala, kepha yena ibekezelele, ingafuni kubhubhe namunye, kepha bonke bafinyelele ekuphendukeni. Ufuna ukuthi nawe ukwazi ukuphenduka, because uma uthi awubuye manje usabhema uzolahlwa, uma uthi abuye manje usaphinga uzolahla, abuye manje usagqoka ibhulukwe uzolahla. So sasinikeza ithuba abantu baNkulunkulu, sasibekezelela, angafuni kubhubhe namunye. Ebese incwadi yabaseKhorinte besibili isahluko sesi-5 ikubeka ngokucacela ukuthi uJesu uyasincenga ukuba sibuyisane noNkulunkulu. Cabanga uncengelo impilo yakho umuntu kaNkulunkulu. Cabanga uyancenga kahle kahle, kufanele ngabe siyatshelwa. Ngabe uyatshelwa enza ukuthi hayibo hamba odla ngoba into oyidingayo, bathi uyancenga, hamba odla woza uzodla. Ncenga into esidingo, into oyidingayo. Kepha siyancenga futhi sinikezwa amathuba amaningi usuku nosuku. Sone siphinde sivusela ukuthi siphenduke, sibuyisane nomveli-nqangi, sivume izono zethu lezi ezisingcolisayo. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu masilisebenzise leli thuba, lizophela, lizohamba, uyozisola kakhulu. So bezibeka ababusi emhlabeni ongeyona wabo, okaJehova emhlabeni yezona. Nakonke khona okaJehova. Nkosi nje bengani, imbusise nisizeni ngibele kuJehova lisekhona ithuba, nisaphila ngoba ngalena kwethuna akuphenduka. Kaze kwaba khona, ngeke sekube khona. Unless uNkulunkulu evule umusa wakhe ngendlela athanda ukuthi awuvuse ngayo. Kodwa konke kulelekeni umdali wezomhlaba. Nkosi bengani, inhlezi nazo zoNkulunkulu esizonke isondo. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona, uTikTok uLihle Ithemba, Instagram Lihle Ithemba with I Mzobe, uFacebook uLihle Ithemba Mzobe, lapho khona impalo nama-short clips. Nkosi nisibekele cala ndlulisele nakwabanye bathola ukusindiswa nokuphulukisa. Bezibeka ababusi emhlabeni ongeyona wabo. Esaba uthobela uJehova wenza intando yakhe. Khona ungekusabe lutho. Sekhathini zokugcina manje imoyeza izobusa, amademoni uzowabona ngamehlo, ubumnyama esishwankathela ndlela zonke inxa zonke. Ungisabe, ungathuthumeli. Esho nje incwadi nje kaIsaya chapter 43 ukuthi ungisabe ngoba nginawe, ungapheli amandla ngoba ngikusindisile. Isaiah 41. So masingisabe lutho, but sisabe uJehova umdali wezomhlaba. Asiphelele ngaphambi kokuthi bakhe senze intando yakhe. Ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikele. Nkosi benani, usise kakhulu manje siphakathi. Amen.